Alright, ngiyabingelela amagama ngoSiphiwe Mfokantombela. Bengicela nje ukuthi uma uqala ungena kuleli khasi ucofoze usubscribe button. Uzothola okuningi uma uzenze wenze-ke kanjalo. So into eyenzakalayo ke hayi ngathenga sahlangana nomuntu sayi kamerweni akwamnandi nami ngayihambela futhi yabo. Sekuthi mfowethu ke manje ngoba nje manje kube kuJuly. So nje ubuzophela nje. Uvele kube nomcimbi yabo komalume yabo hayi mangifika komalume mfowethu ngiyamfica futhi lo muntu lo engahlangana naye le and ngimfica phithizela manje ngiyasilandela isitori sakhona hayi bangitshela ukuthi hayi lo muntu umakoti wala ekhaya mangibuza ukuthi umakoti kabani lona bathi umakoti kaMzara weli kumzala ke asixhumene naye kakhulu nami vele ngihlala le kude sisize ngoba nje kusuke kuma family gathering yabo into enjalo yabo ay ingidle lento mina phela umuntu ngiyambona lona yabo yize mhlawumbe noma ube ngeke ngibone kodwa nje mina ngiyambona ukuthi uyena lo muntu lona engahlangana naye lapha ya lento ingiphatha kabi ngoba umzala walobola lapha yana. Oh yeah. Oh wena awusebenzi wena noma? Ngiyasebenza nje kwelinye lamahoteli eBhalitho. Oh yeah. So awuyile ngana namhlanje emsebenzini? Hayi, ngi-off namhlanje. Kanti mina ngimazela kwezinye indawo mangibuza futhi lapha komzala abanye laba ozandile bathi hayi umuntu wakho lona kwanzima ukuthi ngikutshele lapha kuba sijabule awume mfowethu wemzali thatha abantu bakho nihambe la Ambeni mashosha hayibo mashosha awuwahle wena baba awuwasolungisa laba basolungisa